Okhulumela amaphoyisa uqinisekisile ukuthi likhona icala eselivuliwe lokushaya emaphoyiseni. Amalungu ophiko oluqapha iphini likaMengameli abhekene namacala amathathu okushaya, awokhipha isibhamu kanye nokucekela phansi impahla. Last night, a case was registered at the SANDF police station, 3 counts of assault with intent to do grievous bodily harm. We are also investigating a case of pointing of a firearm and malicious damage to property. Uthi sebenikeziwe nezincwadi zokumiswa emsebenzini, kodwa ke kuzomele basho ukuthi kungani kumele bengamiswa. 4 of our members that are seen in that video have been served with notices of the employer's intention to suspend them. Unobhala jikelele weqembu elibusayo usigxekile isenzo salamaphoyisa. This was not only cowardly but runs against the grain of what SAPS must stand for, which is to protect all members of society. Ziningana zona izigameko ezifuze lezi ezibandakanya uphiko lwamaphoyisa oluqapha abantu abamqoka kuleli zwe. NgoNtulikazi ka-2023, amalungu ophiko oluqapha abantu abamqoka ama-VIP aqoshwa eshaya abantu abebegibela imoto yohlobo lwe-VW Paul emgaqweni onguthelawayeka eGoli nosekutholakala ukuthi-ke bangamalungu ombutho wezokuvikela i-SANDF. NgoNdasa ka-2022, umshayeli wemoto waseGoli wabikwa ukuthi ushayiwe kwalinyazwa imoto yakhe ngenxa yokungahloniphi. NgoNhlangulana ka-2018, kwashona abantu ababili engozini yezimoto eziningi ezabe igijima ngesivinini esikhulu kakhulu eFree State. Kwathi ngoNtulikazi ka-2017, kwabikwa ukuthi umshayeli wemoto eGoli wakhonjwa ngesibhamu ngokungasheshi aqhelele imoto zabaqaphi emgaqweni. NgoMbasa ka-2017, owesifazane waseThekwini walimala emva kokuthi imoto yakhe yakhishwa ngaphandle emgaqweni iphoqwa nokusolwa ukuthi-ke yimoto zabaqaphi ezabe igijima ngesivinini. NgoMandulo ka-2016, owesilisa kusolwa ukuthi-ke washaywa ngabaqaphi bama-VIP ePitoli ngokungasheshi aqhelele endleleni lezimoto. Kwathi ngoNdasa ka-2015, owesilisa washona engozini eyayibandakanya imoto zowayengungqongqoshe wezokuphepha kombuso ngaleso sikhathi uDavid Mahlobo ngaSimalahleni. Kanti ngoMasingana ka-2015, abagibeli bamabhayisikili ababili kusolwa ukuthi-ke bashaywa eKapa ngokungaqheleli imoto zabaqaphi ngesikhathi. NgoLwezi ka-2011, isithuthuthi sika-Thomas Ferreira sashayiswa imoto yowayengamele ezokubusa ngokubambisana nendaba zomdabu eGauteng uHumphrey Memezi eRandfontein entshonalanga yeGoli. NgoNhlolanja ka-2009, umuntu ohamba ngenyawo washona emva kokugayiswa imoto yabe ingxenye yezimoto zabaqaphi bowayengumengameli wezwe uJacob Zuma olundi enyakatho yeKwaZulu-Natal. Kwathi ngoLwezi ka-2008, iphoyisa elabile ingxenye yabaqaphi bowayengamele ezenhlalakahle KwaZulu-Natal uMishek Radebe ongasekho lathweswa icala lokuzama ukubulala emva kokudubula isondo lemoto yomshayeli owathatha isikhathi ukuqhelela endleleni ku-N3 ngasemgungundlovu imoto zabaqaphi bakaRadebe. Bangaphandle ngebheyili abaholi bomphakathi